Zakushembe njalo mfethu. Zakushembe. Siyawucela ibusi. Mashudu. Sacela indlela mfethu la usikhangana mfethu. Noma nakuwe uyathatha sicele mfethu indlela. Ey shembe. Bophe ekhanda. Ey shembe. Uthi siso kwa nje impahla. Insizwa nje. Insizwa nje. Insizwa nje na. Insizwa. Sacela indlela sikhangana sakushembe. Ekhanda kuhambe khona. Insizwa nje. Insizwa nje na. Sakushembe sikhangana manje. Ufuna usala usithandazele la. Sambe kahle ke mfethu. Sambe kahle. Sibuye kahle. Sala uphuzu nemenathi la. Uphuzu nemenathi la lapho. uNkulunkulu ekubeke. Phela iminyaka eminingi uzube intotholo. Ungafi. Uyezwa nje sikhangana. Yebo siyeza. Ungafi. Imfundo. Empandeni. Ayishembe. Iright mayodwa. Yeah, right. Mhlawumbe ufuna 2 phela. Ngicela 2. Hawu shembe. Mashudu mfethu. Phela. Mfethu. Uzothola ne-time. Nelokhuzi. Lento engeke sisho. Into engeke izisho. Hey shembe. Ngoba Ayo ndoda kithi. Hayi. Khangani. Sabona ushembe mfethu. Sengimbeke ushembe mfethu. Nibe grand. Uphathela professor. Ubaseleni. Obusisi. Naliswi. Uyena ubaba. Ubusisi. Naliswi. Siyabonga futhi. Sawubona unyazi bezulu. Ukuthi ubaba. Umama uthe Nkosi yakho. Ya. Cela ukuphila. Ngifike ngithi ucela ukuphila. Yeah. Zophila sokhulu zophila. Sawa. Ngihamba naye le nyoni le. Uthe ngumphathe. Uma complex. Umphathe esefuleni. Hayi ngizophatha sikhangana. Yebo. Ayibusise. Womkhumbuza ke manje lo. Gogo. Professor.